Abesihube kafushane ke ngegama lika Jesu Kristu sibone ukuthi inkosi senzela ini. Awu amen. Awu haleluya. Hallelujah. Liyabasebenzela. Izwi lakho abalikholwayo. Kodwa kwenze njani savashelwa isipho funeral? Awu kodwa kwenze njani lapha? Abalikholwayo. Abalikholwayo. Izwi layo. Yini. Abalikholwayo. Liyabasebenzela. Abalikholwayo. Izwi layo. Izwi lakho. Abalikholwayo. Ngiyacela bazalwane bami, ngifisa ningihlanganisele kakhulu izandla, ivale ibhithi. Bhengu. Ngifisa ningihlanganisele kakhulu izandla.